Uyabona lento esizwayo ngamanesi ase-Idindeli Hospital ePietermaritzburg egijima ko-social media ukuthi awafuni ukulekelela umphakathi. Iyekeni leyo nto manesi ase-Idindeli Hospital mawukuthi niyayenza leyo nto. Siyacela bandla ninakekele umphakathi wethu, niba-treat-e abantu ngendlela efanele. Awukwazi ukuthi ngathi uqashiwe lapho ubekwe esikhundleni sokuthi unakekele thina njengomphakathi, wena ebese uyahluleka. Kanti ungeneleni lapho kuleyo position uma ngabe uzohluleka futhi ukuthi unginakekele mina njengesiguli? Ngingene la esibhedlela ngoba ngifuna usizo lwakho. Awukwazi wena ukuthi ungangiphakamela ube laphaya mina uma ngixakekile ngigula. Kuyimanje kugijima izinto la ko-social media ukuthi amanesi ase-Pietermaritzburg e-Idindeli awekho proud ngomsebenzi, awayiqhenyi kushuthi. Lento yokuthi manje umama udlulile emhlabeni kutholakala elimele lana ebhalwe usistera, ngeke ngilisho igama lakhe. Lento uma wakhe mechaza yena uthi uma wakhe uze wadlula emhlabeni, mekutholakala nefoni yakhe isize yafa i-screen ayinawo ngisho u-ink, uthi leyo nto isizathu samanesi. Ngiyacela bandla onesi baseMgungundlovu baba-treat-e ngendlela efanele ama-patient. Ayikho into ebaluleke njengaleyo ukuthi isiguli masingena esibhedlela sidinga usizo lwakho njengonesi. Wena ukwazi ukuthi ungaphakamela isiguli, hhayi izinto engishoyo. Njengoba uqashiwe lapho uqashela ukuthi unakekele thina, awukwazi ukuthi ungaphakama. Lento futhi igijima kakhulu ngisho emaklinikhi. Yazi ukuthi unokufika eklinikhi mhlampe ngo-6 ekuseni, fike eklinikhi ngo-6 ekuseni. Mhlampe wena angazi ukuthi wesingaphi kodwa ufike early. Mhlampe uzobuya eklinikhi ngo-4 ntambama. Cabanga njengomsebenzi mhlampe wangibuya emsebenzini uze ubuye ngo-4 ntambama. Ngiyacela onesi bandla, anike nithande umsebenzi wenu, nithande ama-patient, niwahloniphe ngoba nje nihola nje yiwo ama-patient. Kuba akekho umuntu ogulayo emhlabeni ngabe anisebenzi angani. Ngiyacela-ke bandla ninakekele abantu abayiziguli abazocela usizo lwenu. Kahle kahle hhayi ukuthi bazolicela, kuyimpoqo vele ukuthi wena njengonesi umsize lo muntu odinga usizo. Awukwazi ukuthi ngafika ekuseni umama omdala, ubaba omdala uhleli emabhentshini uhleli, ulokhu udlula wena uya le nale. Lapho awusizi muntu, ubhizi udlula nenkomishi, uya le udlula nenkomishi esiphethe itiye, usudlula nama-scones, ubhizi nje uyashabasheka nje khona la. Kodwa naba abantu kulayini bahleli balindile. Leyo nto uyibiza ngani? Uyibiza njengokuthanda umsebenzi wakho noma uyela imali? Awukhombisi ukuthanda umsebenzi wakho uma kunjalo, uyela imali. Uthando umsebenzi kumele ube nothando kwawo. Awukwazi ukuthi ungajoyina amasosha kodwa awuthandi ukuba isosha. Ujoyineleni kanti? Awuthandi ukuvikela umphakathi. Ubuyiphoyisa ngoba ufuna ukuvikela umphakathi angani? Ubuyiphoyisa ngoba ufuna ukuvikela isizwe. Nawe njengonesi ngiyacela ukuthi uhloniphe iziguli zakho, ubanakekele labo bantu baphume bephila. Yazi kuhle kanjani ukunconywa ukuthi uMrs usibanibani uma udokotela ubanibani kulokhu usiza ama-patient awu-50. Uyayibona leyo nto igama elihle, nomphakathi uzokhuluma kahle, ne-position yakho izokhuphuka, uzogcina nawe siqaqa empilweni. Angithi angithola? Musa ukuthi ngoba nakhu mina ngixakekile, uyangibona ukuthi isimo sami sibi and ngiyagula ngihleli la ebhentshini, ngize ngiphelele la ebhentshini ngihleli. Nalento yokuthi emaklinikhi uthole onesi babhizi nje, umama uyachaza ukuthi hayi bo ngisizeni bo, abanye baze balale phansi eklinikhi omama. Yini leyo nto? Hhayi bafethu ayikho yinhle lento eyenzakalayo. Ngiyacela umuntu nomuntu osebenzela uhulumeni, osebenzela umphakathi akathande umsebenzi wakhe, anikele ngakho konke emphakathini ngoba uqashelwe kona vele. Buhlungu kabi lento eniyenza kogogo bethu. Lo sisitera mechaza udaba lama wakhe la uyasho ukuthi lokhu okugijima ko-Facebook, uyasho ukuthi uma wakhe wangena esibhedlela akazange saphume. Methi ethi uma wakhe ufuna ukufonela yena onesi bamphuca ifoni. Kwaba kwagcina umama uyadlula emhlabeni, medlula emhlabeni nefoni yakhe isifile futhi, isigcwele u-ink, ifoni kade iphila. Mfethu ibuhlungu lento eyenziwa onesi mfethu. Onesi base-Idindeli Hospital ngiyacela, mawukuthi nayibona le video, angisho kabangilwi nani akuliwa. Kodwa into engiyicelayo ukuthi nje nizame ukuthi ninakekele umphakathi waseMgungundlovu, niwuvikele lapho Idindeli Hospital. Ayikho into ebaluleke njengaleyo. Nilapho nje ithina bantu. Ithina bantu, kuba sikho thina esigulayo ngabe anikho nani.
uNkulunkulu onibeke lapho, ungay'tsheli ukuthi wena ngoba ulapho usuzomane usuzongikhukhumela uhambele phezulu ngoba nakhu ngixakekile ngiyagula. Hhayi, ayenziwa leyo nto bafethu. Ngiyacela Mgungundlovu nivikele umphakathi niy'phathe kahle futhi, uyabona? Wonke umuntu osebenzayo nje uma uthi usebenza ngomphakathi nje, awuvikele umphakathi. Uma kuwukuthi uyikhansela, awuzame ukuthi udilive emphakathini wakho. Uma kuwukuthi uyabona ukuthi amanzi ayashoda emphakathini, enza something njengekhansela. Uma kuwukuthi uyabona ukuthi amarobhothi awasebenzi endaweni, enza something njengekhansela. Ulekelele umphakathi wakho ngoba iwona okubeke la ukhona. Ikona kubuyisela-ke lokho uma kuthiwa you giving back to the community, ikona-ke lokho u-giving back to the community, iwona-ke loyo u-giving back. Uma kuwukuthi wenze njalo iwona u-giving back loyo. Ayikho into ebaluleke njengaleyo bafethu, yazi kubalulekile ukuthi nje mfethu wenze izinto ngendlela efanele. Wenze izinto ngendlela efanele nje, uy'phathe kahle nje kungonakeleli lutho, yonke into nje uyenze kahle nje. Ngaphandle kokuthi uyoze utshelwe. Yonke into kumele utshelwe ukuthi umsebenzi wakho umuntu umphatha kanje kodwa owakho lo msebenzi, uwena owenzayo kodwa manje kumele utshelwe yithina esingasebenzi lapho sihleli ngaphandle ngoba siyakubona phela ukuthi uyahluleka ukwenza le nto. Hhayi bakwethu, anizame bandla ukuthi ninakekele umphakathi, nivikele umphakathi, niyeke le nto eniyenzayo. Nidla nje imali kuphela. Okubalulekile ukudla imali, kodwa umphakathi ukuwunakekela lutho. Hhayi bakwethu, hhayi. Mina ngiyazi le nto eyenziwa ila manesi mani ibuhlungu ngoba nathi sinabo omama, sinabo ogogo ade belele lapha. Mina ngikhuluma ngogogo wami, ubekhona lapha ngekudala. Naye ugogo udlulile emhlabeni. Kube hlampe bamnika i-treatment engcono lapha hlampe ngabe u-right. Buhlungu le nto bafethu. Angifuni ukwanda kakhulu kodwa kubalulekile ukuthi la manesi bafethu niwafake indlela. Uma kuwukuthi uhulumeni ubhekile, ngicela nawe uhulumeni ungenelele ilunge le nto yala manesi ase-Idindeli Hospital eMgungundlovu. Abe nothando lezalukwazi, abe nethando lamakhehla, abe nothando lwe-youth. Asivikele bandla. Akwazi ngingena laphayana ngiyagula, wena ubhizi uyangidlula nje uya le nale kodwa akukho noyedwa onaye lapho omsizayo. Awukho ngisho etiyeni, awukho ngisho elantshini, kodwa nje uhleli. Abanye bahlalele iy'ndaba nje kuphela, ubhekele iy'ndaba emsebenzini. So hlampe ungene i-night shift uzosiza ipheshenti elilodwa the whole night. Laba abanye hhayi mfethu asenzeni ngendlela efanele bandla. Njengoba ubekwe lapho ngokuyisizathu, yabo. Ngiyacela-ke nihloniphe umsebenzi wenu bandla. Akuliwa kodwa anizame bandla ukuthi nenze izinto ngendlela efanele. Kubalulekile lokho ngoba nilapho nje thina esinibeke lapho njengomphakathi. Ngicela-ke nivikele-ke umphakathi, nisivikele. La sikhona uma kuwukuthi siyafika lapho sixakekile, nigijime kuqala ngobani? Ithina abantu esenza ukuthi kulale kudliwe emakhaya. Kube asikho thina esigulayo ngabe anidli. Uyabona-ke? Ngiyacela bandla livikele umphakathi, nithande imisebenzi yenu, thanda umsebenzi owenzayo. Umsebenzi wakho uwuthande nje mfowethu. Nami lo ngiyawuthanda, lo engiwenza njengamanje. Njengoba ngikhuluma nawe le nto engiyenzayo la ngiyayithanda ngobani? Ngifuna ukuqwashisa wena ukuthi kuzokhona ukuba umuntu ebantwini ngoba kuthiwa umuntu ngabantu. Ungathi wena ngoba ungaguli namhlanje ebese uma kukhona ogulayo mese umu-treat-a ngendlela e-wrong ngoba engenayo i-power yokuy'lwela. This is home run bafethu, angihambi ngedwa-ke, ngihambe ngedwa nikohlale ngingahambi ngedwa, angizwa ngithola. Kuma khona le kaMgwagwa eMgungundlovu, Pietermaritzburg.